Yabona bafowethu, isimo somnotho sibi. Impela uma kuthi awukuboni lokho angazi ukuthi uphila nguphi umhlaba. Izinto zimi zilibhojozi. Zimi libhojozi kubi. Kudura ngisho airtime. Uthi uyayifaka airtime ifoni make yaphephethwa umoya nje ayisekho leyo airtime. Uthi uyalikhomba ucingo. Lungabe lusaya kuloyo muntu kuvele kukhuluma umlungu. Athi your airtime is dumb. Uthini lo mlungu? Angazi. Kodwa nje izinto zimbi, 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 zimbi. Isombululo saleyo nto lena kungcono nje ma unentombi ekwelinye idolobha ungayifoneli sidalo. Phuma nje kuyo ikhohlwe nje. Yoze ukuthi nxa ubona ukuthi sekusele noma iviki ebese uyithinta uyitshele eyi zange zangilaya lezo ntaba ezingisithele wena mama ingifisa ngabe nginawe manje kodwa ngiyabona ingibambekile kusekude ngifike lapho kanti wena uyazi ukuthi uyakhona vele nje kothi mase kusele usuku olodwa bese uthi Eyi nongoma omncinyane. Bheka nje manje ngoba nakho kusasa sengizobe ngilapho. Sekukhona sekungikhomba lapho ngokushesha. Ngingekubone yini? Eyi kade mani yazi ngaze nganenhlahla kade ngufisa. Ngaleyo ndlela ke usuyakhona ube nayo. Ukhohlwe ke yaseThekwini ke lapho uma usuka lapha eThekwini khohlwa nje khohlwa nje phuma kuyo siyonga manje kothi mase ubona sekusele izinsuku ezimbili ubuyele eThekwini uthi eyi kwazi kwangilayo kungibambe kwanongoma engifisa ngabe ngilapho nginawe man eyi kothi ngakusasa sewuhamba usuthi eyi mama nakhu ngazathi izinto zami ziyahlangana sengizobe ngilapho nje ngokuhlwa nje ngingekubone yini siyonga manje izinto ziyabiza ma uthi wena uzofonela le ntombi ufonele leya ufonele leya eyi ufana nenkuku eqhwishele emumva installment yemoto leyo fonela umuntu ozombona ngqi.